Sanibonani bangcwele baNkulunkulu, ngiyanibingelela egameni likaJesu, igama eliphezu kwamagama onke. Ngiyindodana kaNkulunkulu, ngiyumntwana kaNkulunkulu, ngathandwa nami nganikwa isipho somusa esokusindiswa. Njengoba izwi lisho kuRomans 6 ivesi lokugcina nje, isho kabanzi ukuthi inkokhelo yesona ukufa, kodwa isipho sikaNkulunkulu aphana ngaso ukuphila okuphakade okutholakala ngoJesu Kristu. Sizofunda kabanzi bangcwele baNkulunkulu izwi litholakala kuMateyu wokucala from verse 21. uMariya uyozala indodana, uyicambe igama uthi nguJesu, ngoba iyosindisa abantu bayo ezonweni zabo. Konke lokhu kwenzeka ukuba kugcwaliseke okwashiwo nguSimakade endulo ngomlomo womprofethi, kwathiwa intombi esagcwele yokhulela uzala indodana, bayethi igama bayibize ngelokuthi ngu-Immanuel, okusho ukuthi uNkulunkulu nathi. uJesu ungumsindisi. uJesu eze emhlabeni ukuzosindisa thina, ukuzosilanda emandleni esitha, ukuzosilanda ezonweni zethu. Njengoba sazi ukuthi umuntu uzalelwe esonweni, umuntu uyisitha sikaNkulunkulu, aceda kuphuma nje esiswini sikamama wakhe. Kunasesikhathi-ke engizama ukukusho nganalizwi kafishane ukuthi uJesu ungumsindisi. Jesu akupheleli ukuthi ungumprofethi, uJesu akupheleli ukuthi uyinkosi, kodwa kabanzi kumele kushiwo lokuthi uJesu ungumsindisi. Weza kuzosindisa thina. Manje ungafele indaba ufele ezonweni zakho uJesu Kristu eze emhlabeni azofela izono zakho. Indaba ufise ukufela ezonweni zakho kunoJesu ongumsindisi wempilo yakho. Kunasesikhathi engizama ukusho bangcwele baNkulunkulu ukuthi uJesu ungumsindisi.